Ngiyanibingelela nonke eSouth Africa jikelele lapho kufinyelela khona le video. uDr Kethelezi indumandumani eyadumeza izweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bhejebeje mfazo nempandla nhliziyo zamadoda ayibomvu. Thursday this week it will be 7 p.m. to 8 p.m. Gama lohlelo isintu sami channel 251. Don't miss out. Mntu omnyama, let's not engage ilife yabelungu. Asazi ngesintu sethu ukuthi kahle kahle what is the direction, siphuma phi siyaphi, kuyini ubunyanga, kahle kahle mawuye enyangeni what do you expect, yini inyanga. Most of the people they believe ukuthi inyanga umuntu othakathayo noma umuntu obulalayo. No, it can also help you. Ungasindiswa phinde futhi usebenzisane kanye nenyanga. Akusho ukuthi lezi zinto ziyaqabana. uJesu uthi angizile kuzobhidliza kodwa ngizogcwalisa. Guys, let's not miss this. This show will be teaching everybody about history culture yakho. Izobe hostwa uDr Kethelezi, ngiyobe ngilifundisa ngokwelapha. Uma ufuna ukwazi kabanzi, just hashtag isintu sami noma uye ku Facebook page inyanga yodumo mzo. Each and every day, Monday, Tuesday, Wednesday, ngiseThekwini, Thursday and Friday ngiseSoweto 379 Pinville. Lapho ngisiza khona abantu. Uyangibamba ku channel 251 Soweto TV. Ngiyabonga.